Nina bankashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Umhlaba wonke jikelele sebengelele igama lomabonakude wakho-ke iBlack Live TV. Kanti sila kuzokwethulela uhlelo lethu olubizwa ukuthi uthakathwa ngubani. Sizozwa nje uthi udaba lakho luhamba lufikephi ngokukhunkulwa. Ubone ngathi impilo yakho ayisanyakazi. Sifuna ukwazi ukuthi ubani wenza uthi stuck. Igama lami Kingsichaka ngwakaluqa. Sikhole endabeni-ke sizwe ukuthi isihambeli sethu sosuku namhlanje sizokhuluma ngani. Sibingelele dadewethu. Yebo sanibona. Ninjani kodwa? Siyaphila. Igama ubani usisi uhlalaphi? Ukhule nobani makwenze njani? Igama lami nguMbali Dlamini, hlala eMlazi. Khulele khona eMlazi. Ngikhulele khona eMlazi. Uhlala nobani eMlazi abazali? Ngihlala nefamily yami, ubaba noma nabantwana bami ababili. Okay. Umfana no4 years, intombazane endala ino13 years. Bonke labantwana bathole usekhaya ogani? Cha, angiganile. Okay. Bathi ubaba wengane ukhona. Oh, baba wengane ukhona? Yebo. You are not available. Ukhona still together. Cha cishe kuzabela phela kithi mhlawumbe obaba akekho just for it efana ezimbala yabo. Bambe nje kusa stepfather nyana la. Yebo. Right, asikene odabeni ke mntakama eMlazi siza ukuthi uthakatha oba. Akuve kunzima. Ngikhuliswe ubaba noma sikhula ngaphansi kwenkonzo. Yeah. Sikhula ngaphansi kwenkolo. Lento obuthakathi singakholelwa kuyona. Yeah. Kangangoba umuthi ekhaya asusebenzisi. Ekhaya sifundiswe ukuthi kubusiswa ichibi. Umuntu aphile. Umuntu uyaphila ngomkhuleko ngomthandazo. Yeah. Ngifundile ngaqeda umatric wami ngaye tertiary ngeze civil engineering. Kwawukuthi kumsebenzi cha awuqhamuki. Awuveli yes. Kuba ukubamba nje lawo matoho. Ngokuthi ke ubaba noma banesikhundle ebandleni. Umama umfundisi, ubaba umfundisi. Baphethe ibandla. Yebo. Okay. Noma ngeke ngize ngisho igama lebandla. Yes, akunanki. Ibandla elikhulu. Yeah. Leli bandla singaphansi kwalo ubaba noma basifundise ukuthi sibe nothando kuwo wonke umuntu. Ubaba bewujele. Yize noma eseretire manje. Yeah. Siphila ngakho ukuthi wathenga imoto, iVenture, kube idouble cab, kube ikhumbi. Yeah. Uhambisa abantwana ezikoleni. Oh yeah. Ekugcineni siyadinga nathi ukubaba simlekelele. Ngenxa yokuthi uma wamfundisa nje wamfundisa ukuthi umama uhlala ekhaya abheke umuzi. Ngiyawudinga umsebenzi ngalendlela. Ayigcineni uma agcine setholana nomunye usihlobo esontweni ukuthi angifake emsebenzini. Umama umdayisi ungene kule misebenzi yama sales, ukhuphula ama sales, dayisa ama products. Yes. Useyimanager khona. Angifake ngaphansi kwakhe. Usendaweni esemakhaya ke yena kodwa ungaphansi kwebandla. Avele afane nomuntu osefamilini abe umunye nje wefamily ngokuthi ungifake ngaphansi kwakhe nami umsebenzi uyaqhubeka uhamba kahle. Ama sales ngiyawakhuphula nami ngithola abantu abangene ngaphansi kwami kugcine sekutheni nami sengiyakhushulwa ke manje. Yeah. Ngiba imanager. Kuwona lo msebenzi. Kuwona lo msebenzi. Uanti usefana nje njengo one of the family here. Uyafika uyavakasha noma ngasiphi isikhathi. Uyafika uyalala kube kuhle kube mnandi ekhaya. Hayi kuhamba isikhathi kungahambi kahle ekhaya. Kungahambi kahle sengiqala ukuzwa nobaba exabana noma akusekuhle sekubanga indaba zeimali. Izimoto ziyashayisa ngapha nangapha. Kwamina uqobo akusekho ukuphila kahle ngisho egazini. Ngaleso sikhathi ubaba usasebenza. Ubaba usa-retire. Okay, yeah. Usebenza lo msebenzi weimoto ukuhambisa ingane esikoleni. Oh, umalume. Umalume. Okay. Hayi impilo iyaqhubeka. Impilo iyaqhubeka kodwa endlini akusahambi kahle. Sikhule kahle kumnandi. Akusemnandi sekuqala ukudla ukuthi kuyaphela endlini. Uqale nokuthi imoto ayifile sekusebenza eyodwa. Uqale nokuthi sekuqala uxake ukuthi kukhona okungekho kuyashoda. Nangu umfana wami ingane lokukhomba kunezinto ezistrange ezenzakalayo. Uyakhomba asimazi ukukhuluma yedwa uyadlala. Ngelinye ilanga umntwana uyavuka unama bruises nje emsimbeni ukwebhekile. Ngelinye ilanga nami ngithi ngiyayithola ngiyithole lento esemntaneni nakumina ikhona.
Hayi kuxake kodwa singanaki ngoba silabantu abakhule ngaphansi kwenkonzo. Into obuthakathi nje, into enganakile. Ngicabanga ora. Asicabangi nje izinto eziningi kodwa kunezinto ezenzakalayo ezistrange. Ekhaya kunama-flower ngaphakathi endlini. Ngelinye ilanga ubaba Vunke, uyena umsebenzi wakhe lo uyathanda ama-flowers. Athi uyawalungisa kuvele kuphume amabhodlelana amancane endlini asibuze sonke asibize kwaba umsindo ukuthi lento iqhamuka confusion ngoba siyakhola endlini akusemnandi endlini sesinehliziyo encane mothi ubheka omunye akusekho right le mpilo leyana obumnandi ayisekho sekudale nokuthi kube neenga umuntu athuthe ngento encane yo hey ibuhlungu lento yobuthakathi ibuhlungu ngalendlela yokuthi angisakwazi ukuthokozela ukuthi ngiphume ngihambe ngikubaba wengane ngalendlela yokuthi kuhamba isikhathi ngazizwa ngathi khona into ehamba esinyeni kunento ehamba esinyeni angikwazi kudala mengithi ngiyahlangana nopartner wami njalo kube ngathi kuphuma igazi ngiyableeda nakhona ngixaye usikwenzakala angikwazi ukuxoxa noma kuhamba isikhathi ngithi mengixoxa nomunye umntwana engizwana naye athi hayi asoke sihambe senkonzweni kube nzima nakhona ngoba angikwazi ukuphuma ngiye kulezi inkonzo because mina usuke enkonzweni yasekhaya ngikhula ngalendlela le inkonzo yasekhaya ehlonishwa ngalendlela angithatha ngisekule nkonzo yakamoya engeke ngize ngidalule nayo kodwa eyakamoya yey bakhipha bakukhulumayo ngangakholwa kwakhalwa ngalo mama onoke nokufika lapha ekhaya kwavele kwasolibala asikaze sizoyiluthe ngayo wale emakhaya asazilutho wazokhishwa lemithi le neminye abayichazile ukuthi isegcekeni asiyazi kodwa kwavele kwasolibala ngoba khona esitholakele vele endlini kuvuke kumina ukuthi yazi lento engiphethe engizwa ehamba isinyeni ngathi ngiphume endlini kwakhona ukunyazima konyawo kwangathi khona into ekukhupha ngonyawo kodwa nganganaka ngamathi ayibo kwenza ngathi senyelo kanti shuthi kwakungena kwalento indlela asebeyichaza nangayo esontweni bengikhulekela angizange ngize ngiye ngisho ukuyocela ukukhulekela kodwa ngathi ngimile nje ngemuva kakhulu bavele banginqaka bangithanda bedonsa lento ewenhlupheko esisekhaya kumndeni wonke akuhluphekile mina kuphela sesihlupheke sonke kancane ma ngaphambi kokuthi labazalwane babone lento abayibonayo kuphithizele nje bakuprofete bakudonsa sixokweni lo mama sikhathi kwenzeka inkinga ekhaya seninongashayisani wayesaqhubeka vakasha uyaqhubeka uyavakasha waye reacta kanjani kumnandi asiboni lutho kodwa kuthema ngabe sekuvela lo moya iyabuya ingqondo ukuthi njalo mekufike yena bekhona izinto ezistrange ezenzakalayo ekhaya igcekeni nasendlini abana noma abana nobaba kube nezinkinga zamabhadi bad lucks nje uvela uhlangabezane nawo nakumina la ebhizinisini akusahambi kahle labantu abangenaphansi kumina abasayilethe imali sekunzima emuva gcwase kahle ngihambise kahle ama invoice ami kodwa sekunenkinga ngisho emuva kushoda imali ungazi ukuthi kanjani kwenza inkinga ngingazi ukuthi kudalwa yini manje ekhaya abayingeni indaba yomuthi futhi abakholele kuprofethweni cha now wena sithatha umngani wakisa kuleli sonto likamoya bakutshela le nkinga abayitshela zona uyithatha kanjani le nkinga uyilethe ekhaya la kuphilwa khona ngoThixo nje eyedwa ngigcine sengihleba noma ngoba kubaba kunzima obaba angeneki ngigcine sengihleba nomama uma uTheme ngabe ekhuluma nomunye umzalwane oclose naye ila ethole khona amaqiniso ila ethole khona iclosure ngoba kahlahle bekungaziwa ngalo mama bathintana laba bangale emakhaya kwala kuphuma khona amaqiniso ukuthi uyaziwa nangale emakhaya akukho la ingane kwakhona ukhona umuzi awuvizithile washiye seshiya inyoka ukuthi inyoka babeyibone kanjani kwakwenzakaleni kodwa kunezitori ezinkulu enkonzweni bayasikhumbuza ukuthi kule nkonzo yethu umoya uyavuka kodwa uvaliwe abakhulumi kunezingane ezikhule zaba nalomoya esikhonza nazo zike zamrawunda zeza kuyena kwakhule kwasakhala ingane zakhala zabhuquza kwangazi ukuthi khona eyodwa esifuna ukukhuluma
kodwa ayizange izokhuluma ngoba umoya Dololo. wavala ukuthi ungakhuluma. Hawe ghost lo mama. Manje ke loku ghost bakhe bokukhunkula. Senibutholile ke seniyalazi iqiniso ulimi kanjani. Kwagcina kwazi ukuthi nifinyelele kuyena nemtshele noma mhlawumbe nigcine ngakini nje noma nobaba wazi kanjani. Asifinyelelanga kodwa waba nokushalaza. Usenokushalaza ngenxa yokuthi sinoma sizamile ukuthi sihambe siyombika ngoba kuyabikwa kule nkonzo yethu niyahamba ayobikwa kulabo abakhulu kwenza umkhuleko. Yeah. Kwacaca ukuthi nobaba useyabona ukuthi kunzima la ekhaya. Yeah. Waloke ecela imkhuleko ukuthi bafike laba bebadla bezokhuleka. Ila engibona ukuthi uvulekileke khona amehlo wabona ukuthi sekukhona ukushaya amanzi. Akwazi ukuthi kancancane kuze umkhuleko kamfundisi. Kuze umkhuleko okusho ukuthi sekukhona ukushaya amanzi. Ila ashawe khona amahloni wabaleka washiswa umthandazo. Kanti lamabhodlela athola ubaba embalini niwenze njani? Wasathe nakalahla nje. Wawathatha ubaba walahla ngoba umuntu ongakholelwa wachela ngechibi. Yeah. Wachela ngechibi waphela kanjalo. Yimini umuntu enginenkinga, ngihamba ibhedlela. Kunalento ehamba esinyeni. Kunalento ehamba esinyeni kuthiwa fanele ngithola amabhodlela ngizowaphuza kanjani lamabhodlela. Uma ngiye kudokotela la edrobheni. Udokotela uthi inkinga akayiboni. Wanginika i-treatment for 6 months. Wathi nesibeletho asinayo inkinga kodwa ngitheme ngiye esibhedlela esikhulu. Kwathiwa kumele ngokhishwa isibeletho kunento something esazenza sa cancer. La enkonzweni abangibonela khona kwathiwa lento ikhuphuke ngemlenze. Bathi kuyinyoka izokwenza ukuthi ngingabe ngisaba nabo nhlobo abantwana. Kangangoba ngempela uma ngabe ngithi ngisenkonzweni nobaba uyingane akusekho ukuenjoy kuphuma igazi ngiyableeda ngalendlela. Nesikhathi sami sokubleeda angisasazi ukuthi isiphi. Kancancane ngiyableeda. Yeah. Yonke nje lento ibanga umama esontweni uyena umama obephenduka uma wakho. Yes. Umona usuka ngokuthi uma ngabe sekulezi inkonzo ezinkulu. Yeah. Siyabaqoqa kukhona nalabo abazalwane abangakhona ukwenza ezinye izinto. Siyaqasha itent libe likhulu. Sikwazi ukubathatha abazalwane sithi abakhoseli la. Ngoba kahlahle lapha kusuke ukuthi kufanele kuzibonele ukuthi uthola kanjalo ikhosombo lokulala ngoba sifika kulwesini mekuyinkonzo ezinkulu size sibuye ngesonto. So thina siyakwazi ukuthi sibe nayo yonke into sinamagesi la sibakhosamela njengoba ngisho ubaba ube nayo imali bethenga ukudla kudle wonke umuntu. Umona usuke lapho ngoba bayasho nakule nkonzo ukuthi uthi ngizoke ngibone bayitshethi bangcono. Yo konke kusuka emoneni ukuthi manje kuyazameka kuyaphumelela. But manje ubona kanjani lo ngoba wena emsebenzini ufako yena? Yebo. Yini ihluthi emqondweni ubonile ukuthi nakhona sengimficile ngafika kulezi ngakulona lo manager ekugcineni futhi ngizomdlula ngiye ko contribute koko wabona ukuthi ngcono avele akuhlakaza kuqede lokho kusemanje. Mama wena ujabule kodwa ujabule even though ekhaya kuba ngcono kodwa kuwena akukho ngcono ngoba isifo siyaqhubeka. Awucabanga ukuthi manje isikhathi sokuthi uxhuma nalo mama umtshele face to face into onenkinga yayo mhleze yena abe nayo indlela ukuthi iphela kanjani? Hey kunzima. Akukho lula. Kunzima akukho lula ngoba into azongibuza yona aqala ukuthi ngangakubulala kanjani ngibe ngikufake kulomsebenzi. Ngangingakubulala kanjani nokuthi kuphinde kube usihlobo yebo kona isibongo fana kuphinde futhi ngiphethwe abantu abaphethe yena abazali bami baphethe yena. Lokho engizothi ngiyakhuluma la ngizothi ngikutholephi ngoba kuleli bandla engikulona asiyikohlola. Yo thina sifanele sibe abantu abangazi lutho. Yeah. Ukuthi kwenzakalani ngoba asihambi lezo zinto enjengalezo. Manje sekuyinkinga ukuthi uma umconfronta kuzovala kuvela ukuthi ubuyohlola uhlola kanjani benikhona? Yebo. Yo manje useyinkinga enza ukuthi ufuna uhlale nesifo sakho naso for the sake of ukusave ibandla nokuthi usave impilo yakho. Umngane wami uthe uzokwazi ukuthi angibekela amabhodlela kusazokufanele ukuthi ngikwazi ukuphumela obala kumama ngoba kumama kunzima ukuthi lento engiphethe ngicabanga nestress ukuthi uzoba nestress esingakanani mengitshela ukuthi nginale inkinga enginayo. Yeah. Sisi akonakele siyazi ukuthi abantu lapha emakhaya bazoqhubeka bafunela imisebenzi
badonsana ngengalo bafakana emsebenzini elakho lokugcina sewululeka abantu ngefriendship nanokwazana nabantu makufike egabeni efana nalezi lithi ungamthembi umuntu, ungamthatha umuntu umfake enhlizweni kakhulu, ungabasondezi abantu abama strangers eduze uphinde ubafake na kwifamily yakho. Ulungile umuntu akusize kodwa umbekele kude ngoba ngibukile ukuthi ukumnika kwethu uthando simenze abe umunye wefamily ithina sayigwaza ngokwethu sayibulala thina samfaka endlini. Kwangeke kuze kube lula ukuthi asithole ukuba zange size simsondeze eduze. Kufanele sibheke siqwashe. Kulesikhathi esiphila kusona namhlanje akuve kunzima. Akuve kunzima sekufanele siqaphele ngaso sonke isikhathi. Right, asibonga kakhulu sesudaba la kwasithemba ukuthi mhlambe khona isixazululo soqhamuka naso sibone ukuthi mhlambe kubantu sibaziya ke khona umuntu ongakulamulela kule nkinga obhekene nayo. Yebo. Siyabonga. Banganza kwethu niyaluzwa kodaba likadadewethu afika nalo la. Senkingeni njengamanje uyagula kodwa manje ngesimo sokuthi ufuna vikele libandla liphethwe uyise akakwazi ukukhuluma ukuthi uhambile wafika wathola inkinga efana nale futhi ikhona solution. Inkinga uzoyiqala ngapi ngoba uma engamconfronta lo wenza lo mkhuba kuzovela nasekhaya ukuthi uhamba lezi indawo bese ibandla lonke lingamthembi ubaba njengomholi okholelwa kuNkulunkulu eyedwa ephilisa enamandla. Asazi ke umbono wakho uthini? Asithinte e-comment section ukusizwe ukuthi uthini ngokuphawula. Igama lohlelo ke luthi ngithakathwa ngubani noma uthakathwa ubani. Nawe makhona la uthakathwa khona osoluku sengazi uthintwa khona noma wake wathakathwa. Sithinde xhumana nathi uze la ohlelweni sizolixoxa lolo daba la. Igama lami King Sicaka Magaluqa asiphinde sibonane ngokuzayo. Sale kahle. Is there black